Sakha umuntu uNkulunkulu semsebenzini siluhlanga olusha olukhishiwe emandleni obumnyama. Hashem is at work building a person, the new race of the redeemed from the power of darkness. Ngikhuluma ngomshado, but umshado uphethwe umuntu wesilisa. Ngoba uyena oshadwayo, akuyena oshadayo, uyashadelwa. Umuntu wesilisa ngiyangazi noma ibeka kahle ngesizulu, it's not easy sometimes ukusho izinto ngesizulu. Sikhuluma ngomshado, umuntu wesilisa must take lead emshadweni. Kusho Hashem akusho mina. Uma umuntu wesilisa eselithola iqiniso, angikhulumi nge-religion. Ngenzeka nobabili nekwi-religion, we are religionists, no two. Mhlambe uyi-religionist njena waholwa unkosikazi wakho, umfazi wakho, your wife, might have led you to religionist or to religionism. But this time, I'm not talking about religion. Ngikhuluma nge-sacred marriage. Ngikhuluma ngokusaba uHashem. Ngikhuluma ngomoya kaHashem. Ngikhuluma namadoda ukuthi mabathathe umoya kaHashem, mabangenwe umoya kaHashem, ukuze amakhosikazi abo abahloniphe. Men, for your wives to respect you, you must walk with Hashem. You must have umoya kaHashem. You must lead ngomoya kaHashem, not ngenyama. Ngoba na ulida ngenyama uzohola umndeni wakho phansi. You will lead them astray if you walk carnally, by flesh, setting your minds on the things of the flesh. Uma unkosikazi wakho usuthola iqiniso engavumi, umfundise kodwa engavumi, I will tell you the truth elinzima. You have a rebellious wife. Kusho ukuthi lo rebellious wife mbeke kuHashem. Mthathe umbeke kuHashem. uHashem uzodila naye. Uzomisa inhliziyo yakhe. Akayolala ngalelo langa. Uyawuvuka emanzi nte. Avuka athi, baba, ngiyaxolisa. When ofuneka ugqoke iglory kaHashem fully, ifaith yakho must be fully in Hashem. Thatha ifaith ye-level osunayo, yohambo lwakho, uthathe ifaith osunayo, the level of faith uyibeke kuHashem. Ifaith yakho ihlangane nefaith kaHashem. Ayikho into ozoyikhuluma ingenzeki. Uzodala ngomlomo wakho, uzodala ukuthi umkakho alizwe iqiniso. Uma eqhubeka irebella kusho ukuthi you have a rebellious wife. Ongalifuni iqiniso, ofuna ukuhamba ngendlela yena abehamba ngayo qala ekulida, ekuhola. Okusho ukuthi that woman unomoya kaJezebel. Unomoya we-leadership. Ongafuni ukulidwa. Unomoya we-arrogance. Because everything esenzayo, there is a spirit behind it. So okwakho ukubeka yonke into kuHashem, uHashem uzokutshela ukuthi wenze njani ngalowo nkosikazi. Ngutshela iqiniso manje linzima. If umkami engazange ayizwe into engikhuluma ngayo ngoHashem, ngangizomthatha naye ngembeke kuHashem. But ngathi uHashem nayingitshela, ngathi Hashem, you know I'm married. So kusho ukuthi njengoba ungitshela nje nomnkosikazi wami uzomtshela, and Hashem did that. Hashem is faithful. Ne man la'ad. Faithful forever. Hashem ngeke akulahle. uHashem ngeke akushiye. Uzoba nawe, especially uma usukhetha yena, especially uma usukhetha iqiniso. uHashem unguqiniso. Hashem is the truth. If you choose Hashem, ngeke uHashem akulahle. Ungakhathazeki, ungathathi izinto uzithwalele wena uma usuhamba noHashem. Thatha konke ukunika uHashem. Because manje we are being reinstated. Usuba indoda, leyo Hashem afuna ukuthi ube yona. Usuba ilide ekhaya, leyo Hashem afuna ukuthi ube yona. Nezingane zakho zizokulandela ngoba izwa ngami. Trust Hashem. Put all of your trust kuHashem. This is a test for you. Ukubeka trust yakho kuHashem. It's a test for you. Ukubeka ukholo lwakho lonke kuHashem. That is what is needed to a man. And another thing, uma usaba unkosikazi wakho ukuthi uzokushiya, noma usaba
ukuma eqinisweni lakho, you are a weak man. Cela kuHashem iboldness. Cela kuHashem strength sokuma. Konke kuHashem. Hashem will give you boldness. Hashem will give you strength. Awukwazi ukuba indoda, ube lead ekhaya, ube usaba, fearful of your wife. How can you fear your wife? How can you fear your children? How can you fear another man being a leader? And when your family is looking up to you, you know the first person who looked up to you was your own parents, your mother, your father, were looking up to you ukuthi bazali indoda. Abazalanga igwala, a fearful man. Bazale indoda ezoma ithatha unkosikazi kusasa iqhubeke ne-leadership, iqhubeke ne-braveness, ne-courageous, iqhubeke ne-boldness, iphathe umndeni wayo ngaphandle kokwesaba. So I'm talking to men kakhulu manje, but at the same time angibashiya amakhosikazi ngemuva, ngifuna bayizwe nabo lenkulumo yami ukuthi uma umyeni wakho esethatha iqiniso ungamvimbeli. Amadoda are fornicators, are committing adultery every day. Umumisa umyeni wakho umisela ukuthi ahamba ayocommit adultery, because that is what we are saying. Umisela umyeni wakho ukuthi aqhubeka abe sinful, abe isina. Ufuna umyeni wakho aqhubeke abe into ayiyona ezweni. Uma ufuna umyeni wakho ukuthi abe yilo myeni uHashem afuna ukuthi abe uyena, mvumele uma esethatha iqiniso. Awukwazi ukuthi cult le, ngoba angeke umuntu ekucult abe enza into right. Umuntu okuyicult, ama-cultist awenza izinto ezi-right. So ke musa ukujustifya iqiniso ngokuthi umyeni wakho useyicult. Okusho when you are just using words to rebel, basically. Akekho umuntu owenza wrong abenza right. Umuntu mesenza right wenza right, and akangawukhulumi nawe ndoda musumkhuluma right menze right unkosikazi wakho ambone right kuwe. Yiba isidalwa esisha okudala makudlule empilweni yakho. Qala impilo entsha, uyiqale impilo entsha ngoHashem, uyiqala ngoHashem ngoba unani na unoruach Hashem, unomoya kaHashem kuwena. Umuntu onomoya kaHashem ngakungabeka ama-7 characteristics. Une fear kaHashem, une wisdom kaHashem, une knowledge kaHashem, une truth kaHashem, une understanding kaHashem, une counselor kaHashem, une might kaHashem. Awukwazi ukuba nalezi lezo 7 characteristics kamoya kaHashem ube usaba unkosikazi wakho, ube ungabaza iqiniso, ube ungenayo ifaith kuHashem. Ngabeka ifaith ukuthi yini, nefaith inama characteristics ayo, ifaith ngokwayo. Inani ino love kaHashem, ino obedience kaHashem, iphinde futhi ibe ne-trust kaHashem, ne-belief kaHashem. Una fully now faithful to Hashem. Une faith kuHashem. Awukwazi ukuba ne-faith kaHashem ube fearful. Awukwazi futhi ukuba nomoya kaHashem ungakwazi ukuhamba ngeindlela zikaHashem, ukuhamba ngeqiniso. That is all I can tell you today. Umshado wakho will come together. Unkosikazi wakho will be what you want her to be. And nobabili umuntu ozoba phakathi kwenu, nobabili uHashem. Bring uHashem phakathi kwenu. Akungalethi umuntu wasezweni, letha uHashem abe phakathi kwenu. Uma uHashem ephakathi kwenu, umshado wenu will last. I'm talking from experience. 50 years together with my wife. I am not an amateur. I'm not a novice in marriage. I'm talking of what to know. Ungayi kumuntu ongashadile akukhansela. Ungayi kumuntu ona 2 years eshadile wena ushade 10 years. Bese ucabanga uzokhansela umuntu ona 2 years. uHashem gives a person time. Angathi yena unoHashem, angeke abe noHashem in a one day. uHashem will build him first up. And when the time is right, Hashem will send you to go and speak izinto zikaHashem. Hashem bless you. Amen, amen, amen.